Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namaphubesi. Mashimane Futhi uyaphila? siphile baba njani? Siphile nje ngiphile nje ngiqaba njengeqaba levinika. Uyazi ukuthi ngihlekani? Uhlekani? Cha ngibona usuthi namhlanje kanti ngagcina ibhakabhaka. Ake ngibuze nje. Ukhonani umuntu akaZulu onganeseki uSuthu noma iArozi noma iRichards Bay? Ngoba phela ngithi mina ngumZulu. La kwaZulu ngihamba noSuthu olumabheshankone kwazisa ukuthi namuhla liyagijima kufanele ngivathe. Cha uqinisile lapho wonke umuntu owumZulu kufanele alweseke uSuthu. Yeah. Kodwa ukuthi ke kade kudlala ibhakabhaka bengilindele mhlawumbe uzobugqoka umfaniswano webhakabhaka. Inkinga manje ukuthi kudlala uSuthu namhlanje. Oh. Ngiyayibona inkulumo yakho ukuthi khona la iyakhona konje phela mbukelo wempunga yesintu yisandawana. Ngisuke nje ngalinika ithemba lokuthi libe nethemba. Ake sikhulume la kwempunga yesintu ngithi mina iye Orlando. Indebe? Yeah. Ngenzela ukuthi khona beyosikhumbuza sobabili ngalo mfanekiso oqoshiwe. Angithi insakaza mbiko iyagcina. Uyabona? Izoyigcina lenkulumo esiyikhuluma. Ngalithanda leli bizo insakaza mbiko. Insakaza mbiko. Isinto sesangena egazini. Hayi laba bangembethe. Hayi phela lalela phela laba bangembethe lapha kumsakazi igagasi kwathiwa kufuna ngithi ukungena kolikaNgqeqe. Bagoloza bathi asiyenzi leyo nto. Basiyeka kanjalo sathi asinankinga. Bathi bame esitwini. Ngoba bona bame esitwini futhi bayakholelwa kula mina ngibethwa abantu ababengezona incelebana kakhulu. Cha ukubuyela nje ngani sithi qaphule ibhakabhaka nje ukuthi izothatha isixoxo. Akekho umuntu oyathi maye empini ethi uyohluleka. Manje ke nawe uyinika ithemba. Lento okukhuluma ngayo sengidle iminyaka yawo 8 landelana. Akulula ukuthi kube khona umuntu ozongisusa noma kanjani. Inkulumo kaMashimane le. Ngiphethe umshishi la. Mina ngithi umdlalo wami ke loyo. Umdlalo wami lo. Manje kunzima kakhulu afuna ukukhohlisa. Kodwa mina ngikusho ngithi kulonyaka. Ngithi kulonyaka Mashimane. Amathemba lawo. Ulungile. Ba. Awubingelele Mashimane abantu sibakhumbuza ukuthi uMashimane ubani. Ubalekelela kupha abantu udabuka kuphi ukuze sizothi masingena kulo daba esize nalo abantu sebeyaqonda ukuthi ngoba wathwala ayingeke ngikwazi ukuya kuyena ngoba elami ithoka lizwana umuntu othwele alizwana nezigubhu hayi igubhu ayikabi khona azikho futhi asibonti ziyoba khona kodwa nje sibingelele kubalandeli bempunga yesintu kuphi naphi la uhamba khona ufike khona lo mfanekiso oqoshiwe sibingelele nalani phela Ndaba sibingelele futhi omkhulu uMashimane obingelelayo ekhaya seMbumbulu ikhona la silekelelana khona nabantu baNkulunkulu. Yeah. Ba. Mashimane nginabantu lamne wethu abaningi kakhulu abangihluphayo. Iyona into eyenza ukuthi ngiloko ngimema nabane wethu ukuthi nisondele ngimema ngokunazi ukuthi isiphiwo sikhona niyakwazi ukuthi nilekelele abantu ezintweni ezinjalo. Nabantu bayakwazi futhi ukufona basho ukuthi ngiyithintile insizwa kaMashimane yangilekelela kahle. Ngikuboneke mina sekufanele ukuthi nabanye abantu abalithole usizo. La Mashimane baningi abantu abanesiqiniseko ngizokhuluma ngalabo. Abanesiqiniseko sokuthi bona bazalwa bembethe. Uyabona? Abanye abanaso isiqiniseko sokuthi bazalwa bembethe. Kodwa wonke umuntu ekunento ekhona kuye egazini nasemoyeni wakhe ikhona into ewuphawu ebazinkomba zokuthi ngempela lento ikhona kuyena noma umuntu engazi yena mhlawumbe nje ngizoqala lapha kancane ngoba nawo le yabahlupha kakhulu abantu angifuni ukuthi ukhenzikeni kuyona kodwa uzokha phezulu ngoba isihloko sethu sanamuhla ngifuna sibuke kakhulu ubungozi bongayilungisa ingubo uma wazalwa wembethe kodwa ungakangeni lapho ngifuna ukuthi nje ukhe phezulu ekuthaneni uma umuntu Mashimane
enomuntu azalwa naye ngokomoya wangazalwa ngokwenyama. Yiziphi impawu zomuntu oyiwele kodwa uthola ukuthi wazalwa eyedwa? Ngoba baningi abantu abahluphekayo, bayabamba kuyaphunyuka, bayabamba kuyaphunyuka, kanti lokho kuphunyukayo kudonswa yilo muntu oyiwele ongalungiselwe. Ekhona-ke inkulumo la kwimpunga yesintu sasichaza nawe, kodwa njengamanje sizongena kubungozi bongayilungisa ingubo. Ngifuna nje ukhe phezulu ekutheni impawu zobuwele umuntu angazibona kanjani. Ngiyabonga mnewethu, ngiphinde ngibingelele futhi. Ngisacela ukukubuza nami. Yeah. Engayibona kanjani ngokukamoya mhlampelele noma izinto ezenzeka ngokwenyama? Khona ukuthi izinto ubona ukwenzeka kwezinto ngokwenyama nje mawuphila. Ukhona ukuthi ngokwamaphupho ungabona kanjani mangiyiwele ngokwamaphupho nebonakaliso? Noma usho izenzeko ezenzeka nje ngokwenyama esimeni sempilo. Ngesizathu sokuthi kunabantu abanayo inhlanhla yokufika kwezibonakaliso, abanye babo uthola ukuthi ayibi nayo, abanye babo abanayo inhlanhla yezibonakaliso. Asike sivele nje sikugoqe ngabhande linye kokubili. Baba uphendulana kalula Amina phela ngibonisa ukubuke mina. Kulungile futhi omkhulu. Ake siqale la ngezinto oyibona nje ngokujwayelekile ngokwenyama. Yeah. Uthola ukuthi ke awunawo lo moya wokubona noma ngabulele ibonakaliso noma amaphupho. Yeah. Izinto ezijwayele ukwenzeka kumuntu ombethe iwe. Yeah. Ngikhuluma kahle ngoba ngiyilonto enjalo. Kunjalo. Izinto okuningi okwenzakalayo. Yeah. Ake ngiqalelana nje umuntu oyiwele kanjalo noma engazazi kodwa ujwayele ukuba clean. Ake ngiqale lapho nje. Usuke engazenzike. Yeah. Angithi uhamba nomuntu oclean leyo umuntu ophupha usuke clean. Kahle. Amanono la. Kunjalo. Ujwayele ukuba clean abe ngcophelezi nje isikhathi esiningi abe clean. Yabona? Kujwayelekile lo muntu ukuthi uma ethi uyathenga kwesinye isikhathi ukuthi ke asiqaphele ngokufanayo. Kunjalo. Uthola ukuthi uyathenga kwesinye isikhathi athola izinto seyibhangene. Sezinga 2. Uthola ukuthi akanaki. Noma la ephakelwa khona uthola sibemnike noma ipuni embili uthola akanaki. Yabona? Kujwayelekile lo muntu ake ngingeneke la kwezothando la abantu abalimala khona kakhulu. Yeah. Uma uyiwele wembethe iwele ngoba isikhathi esiningi vele usuke umbethe iwele vele usuke uhamba nokwembatha. Yabona? Uyathandeka lo muntu. Uma ewumuntu wesifazane uba imagnet, uba umayibuthe kakhulu. Nensizwa futhi. Yeah. Kuyazenzakalela. Lento isemoyeni isuke emoyeni. Uyathandeka kakhulu. Abe nenhlahla yokuthanda. Abe nenhlahla yokuthi mayethanda kwenzeke. Kodwa bese kuthi ohambeni lalolu thanda lobudlelwane osekwenzekile. Bese yafika ke lo muntu oletha yonke lento ngoba manje ngesikhathi yenzeka lento eyiletha usuke ekukhombisa ukuthi uyena oyenzayo. Ngesikhathi siyenzekile bese yafika ke futhi aphinde ayinqamule phakathi nendawo. Uyabona? Okusho ukuthi kwezothando ukuhambe uthando uyibona inhlahla. Ake ngithi nje kuyo yonke into eyenzeka uyibone ngamehlo enyama. Uyayibona inhlahla ukuthi hayi ngumuntu onenhlahla. Kodwa bese ihamba inqamuka njalo inqamuka phakathi nendawo. Ngiphinde futhi ngihambe ngize ngifike esigabeni sokugana. Ngakhuluma ngisho nangami nje. Mina umfowethu engiyiwele lakhe wangitshela kahle ukuthi mdala kimi. Uma unewele njalo lisuke liklema njalo ukuthi ilona elidala ngoba lona lisemoyeni. Kunjalo. Uyayibona lonto leyo. La ngitshela ukuthi ngeke uzoganwe ngingaganiwe mina. Yabona? Okusho ukuthi ayikho into oyenza uma unewele njalo oyenza wena uthi uyenza wena nje. Ingakho uthi uma uyenza kanjalo uthi uyenza nje wena. Uthola ukuthi ayisaphumelele noma kade ikhona bese iyabhidlika kade isikhona. Ngelinye ilanga ngokubiza Mashimane sizokhuluma inkulumo eyoma kanje. Njengoba ubeka uthi lathi iwele lakho ngeke uganwe lingaganiwe. Owesifazane kumanje ufisa ukwazi ukuthi njengoba mina ngiyiwele like emoyeni, ngiyafisa ukwazi ukuthi kumina kokwenzakala kanjani. Ngabe mina ngogana yini lingaganile lona? Uma ligana lona logana kanjani? Yabona?
kodwa isihloko sangelinye ilanga isihloko sangelinye ilanga kulungile ngoba side kakhulu sifuna ukhenzekile yebo kunjalo la sikhona ke Mashimane abantu bazalwe bembethe abazembulile ingubo omunye mhlambe kusahamba kahle khona engayembulile abanye futhi akuhambi kahle ngifuna Mashimane sike sibuke ubungozi bongayembuli ingubo ukuthi bukuphi ubungozi bongayembuli ingubo uma wazalwa wembethe hayi umbuzo omkhulu siyabonga mnewethu ubungozi bukhulu kakhulu bukhulu kakhulu baningi abantu abanaleyo nkinga kwemanje basikhuluma nje baningi kakhulu omunye usesontweni kwesinye isikhathi isonto akulona alimvumeli ukuthi engachitha igazi ambule ingubo usindisiwe mhlambe usindisiwe konke uthi kwenziwa ngegazi lika Jesu yabona asizungena ke lapho kakhulu sengisho ukuthi ukhona umuntu obhajiswe yilokho unengilosi ngoba masikhuluma kwembatha sisuke sikhuluma ngengilosi noma ingilosi yento oyiphathisiwe noma oyiphiwe kunjalo sikhumbule ukuthi zonke izinto esizona ngokwenyama kodwa imvelaphi yazo isuka kwelika moya isisekelo sazo ngisho ngabe uthisha ngisho ngabe udokotela ngisho ngabe ummeli ngisho ngabe uyini oyiyona ngokwenyama kodwa ukhona umnikazi wayo oyingilosi yalonto owangena emqondweni kuwe wangena enhlizweni uzuyithande lento wasuba yiyona kodwa ukhona umnikazi wayo kodwa ke la ngikhona mnewethu ukuthi ibuphi ubungozi okwenzakalayo uma ngabe wazala wembethe okwesibusiso esikhulu okwesiphiwo esikhulu ukhumbule ukuthi uma uyembula ilokhuzana ingubo usuke wenzani usuke umuntu ofana nokuthi uthi ngiyayibona lento engiphe yona engiphiwe yona ngiyayimukela sengiyacela ukuthi umnikazi wayo asebenze ayisebenzise phezukwayo ubungozi ke ubungozi bekungayimbuli ingubo ukuthi yonke into okufanele yenzeke angithi sikhumbule ukuthi isuka kwelika moya vele kunjalo njengoba wembethe ingubo nje iyona ephethe yonke into manje uma ngabe ungayimbulile ake siqale nje umuntu ongayimbulile ingubo kuyenzeka uthole ukuthi isikhathi esiningi uphuphunyelwa abantwana asiqale lapho vele nje isikhathi esiningi uma engayimbulile engayilungisile umuntu wesifazana noma umuntu wesilisa bobabili uzophuphunyelwa abantwana isikhathi esiningi ngoba lento vele isuke ihamba nemoya yedala phezulu kwesimo sempilo yakho uzophuphunyelwa abantwana uzoba nayo inhlahla ezothanda kodwa linqamuke njalo phakathi nendawo kuningi okukhomba okungabiyona impumelelo uma ngabe ungayimbulile ingubo kodwa kufanele ukuthi uyimbule abanye ke kuyenzeka ngoba amathonga awafani kunjalo kuyenzeka omunye uthole ukuthi ayivuli kwakona nje ukuthi kwenzeke izinto kuyena imsheshise nje ukuthi nje iyavala ivaleke yonke into omunye isikhathi esiningi abaningi ifike ilethe izinto baningi ilethe izinto ezinhle bese iphinde ingena phakathi nendawo ngoba manje yona kusho ukuthi awumboni lo muntu oletha lezi zinto eziyisibusiso nezinhla zaphezulu izinto bese iyabhidliza sekufuna ke manje usukume manje ulandelisise kahle ukuthi yini le eyenza ukuthi izinto zami zithi mase zenzekile lezi zinto kodwa bese iphinde zinqamuka phakathi nendawo omunye umuntu Mashimane uzofisa ukwazi ukuthi uma ngazalwa ngembethe kusho ukuthi mina nginenhlanhla kusho ukuthi mina into zami zisuke zizohamba kahle ukuphendula lo mbuzo uma wazala wembethe lokho kuchaza ukuthi ikhona into oyiphathisiwe ngokwamathongo ozothi uma uyenza isikhathi esiningi uvelele kuyona igame ngoba uyiphathisiwe vele kodwa kusuke kungagqami wena kusuke kugqama umnikazi wayo phezulu kwenyama yakho le entsha ekhona njengamanje siyibonayo usuke unayo inhlahla kodwa uyiphathisiwe sengaye ngokuthi ke inhlanhla yani le ophiwa yona omukezwa yona omunye umuntu uzothi ngoba mina ngazalwa ngembethe futhi sengembulile nengubo ake ngihambe ngobheja ngizowina yini ngoba sengiyembulile ingubo cha kuzokwenzeka kungenzeki lokho ngoba akubona okuphathisiwe abanye abantu bahamba nedalwa akuze ingilosi
kunjani vele singathanda ukugembula singabanye babo siyayisiforce nje kuyenzeka siforce kodwa ngicabanga songena ngelinye ilanga ukuthi ingani idalwa ingilosi lesihamba nazo kwesinye isikhathi uthola ukuthi lento yokugembula abayithandi yabona futhi okokuqala uma wakugembula wawina uyagxila kwilonto le ingqondo yakho igxila lapho okay kuzokwenzeka ukuthi wena ngoba usuyimbulile ingubo bese uthi ke uyobheja ngoba ufuna ukubona inhlahla uthole ukuthi cha akuzukwenzeka ngaleyo ndlela kodwa kuzokwenzeka ngendlela yakho mhlambe emva konyaka emva kwesikhathi eside ungakangibuzi ngazi ukuthi uzongibuza uthi khona njengamanje osibukayo silalela ozothi hey mina ngayimbula lento behlale bekhuluma ngayo ngayimbula mina ingubo bengisathi ngifuna ukuya lapho mashimane ekutheni bengisathi ngifuna ukuya lapho ekutheni kunomuntu ke manje oseyimbulile mhlambe kabili omunye akakayimbuli kodwa uyasho ukuthi lento kuyimbula vele ingubo into engekho ngoba ngayimbula mina kodwa umehluka ngikaze ngize ngiyibone mangiya komunye ufika athi awuzange uyembule kahle ngiye kuyena ngembule ngiye komunye naye afika athi awuzange uyembule kahle kanti mayembuleke kahle kubonakala ngani kanti ukuyembula kahle ukuyimbula kanjani abakuthinta omngcono la kule namba hayi fanele besithinte emnewethu ngoba okokuqala nje izinto ezikanje vele zifuna umuntu oyiphathisiwe noyiyona futhi ngizombona ngani umuntu oyiphathisiwe noyiyona kusho ukuthi ke sengaba ukuthi mase eyimbulile sekuthintile bese uyawubona umehluko kodwa noma kanjani mnewethu ngeke size sikhohlisana awukwazi ukuthinta into oyiyo neyisekelo sempilo yakho ngoba mawumbethe kusuke kwesinye sesisekelo sezinto oyiphathisiwe ngokwamathongo awukwazi ukuyithinta into enjalo bese kuyathuleka nje siyeke nje mhlambe kusuke kusekhona okunye ofanele ukuthinte ngokwasemsamo enye ke into engenza ukuthi umuntu athi uma embula ingubo bese uthola ukuthi kujike kuyayifanela nje kuyenzeka ushawe isekelo ushawe isekelo ukuthi mhlambe uyimbulele komalume andifuna uyimbulele ekhaya uyimbulele ekhaya kufanele uyimbulele komalume omunye uzafika xoxa athi hayi wayimbulela lapha kwaDokotela wayimbulela kwimpunga yesintathi yathi woze ekhaya ngizokwembula ingubo akazeke kwenzeka into enjalo kodwa ngoba abantu banemikhuba eminingi yonke indawo la kusuke kunoNkulunkulu khona kusuke kuneziphiwo khona sonke isikhathi kusuke kuzoba nabantu abathi bayayazi le nto bengayazi omunye waxoxelwa omunye ukuthi hayi ingubo imbulwa kanje usezoyimbula ungayimbula ngolwazi olutshelwa omunye umuntu kodwa ezandleni zakho awuyiphathisiwe manje ifuna ukuthintwa umuntu oyiphathisiwe leyo nto noyiyona futhi ngokwemvelo yakhe nokudaleka kwakhe ukuze yenzeke iqonde ngqo futhi ozokwazi ukuyibona ukuthi isekelo la uzoyimbula khona siyiso yini kwesinye isikhathi uthi uyayimbula ngoba abantu abaphiwe abantu ezinye izinto kwesinye isikhathi ethi uyayimbula umuntu anti uyimbule phezwani kokungcola okuthile mhlambe kwasekhaya bese ke iyacikizela ingakukhombisa ukuthi imbulekile kodwa awukwazi ukuthi uma umbula ingubo into eziphiwo kuwe ehamba nabadala nezingilosi nedala phezulu kwesimo sempilo yakho bese kujika kuyifanela nje hey mashimane udlamaningi esakeni ngoba omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi ingubo mhlambe kungabe mhlambe kuyaphoqa yini ukuthi ngibize umashimane azongembula ngingakwazi yini mina ukuthi ngizenzele iloko esiqeda sokuchaza ukuthi abantu baphathisiwe izinto lokho noma ngabe asikuthandi thina abanye ukuthi usibanibani uma ngimbuka uyiphathisiwe into ethile kodwa uma iphathisiwe usuke iphathisiwe kanjani akushintshi ezinye izinto ayishintshiswa ukuthi wena awukholelwa kuzona noma uyithanda awukholelwa futhi kulo muntu oyiphathisiwe asishintshi into mayiyona nje phezulu komuntu iyona noma ngabe wona uthande kangakanani kodwa nje isuke iyona ayishintshiswa yilutho ngeke ithathe ibeke kwisithandwa sakho hayi ngeke ithathwe ibeke la uthanda khona hayi ngeke hey kunjani ngeke mnewethu ilapha nje uNkulunkulu namathongo abayibeke khona hayi silibeke iqiniso vele bakhona abantu abaphathisiwe ukulekelela abantu entweni ezithile kakhulu ngoba umuntu umelekelela umuntu entweni ethile umuntu olekelelwayo osuke edinga ukulekelelwa ongakudinga ukulekelelwa akalekelelwa
yebo lo ngenalo ulwazi lokwenza into kanti ubani kufanele amlekelele uma ukuthi abalekeleli abafunakala musa ukubheka inyama yalo kulekelelayo ngoba naye awulekelelwa inyama yakhe kodwa umoya ingilo osekuye kunjalo okuyiyona ekulekelelayo uzeke ukwazi ukuthi usizakale kahle siphinde sigqizelele lento mnewethu kuye kufika umuntu uyayithi umuntu mayifika ngeke ngimbuze ukuthi awukahle njengoba ubucelela izolo uza la ngoba siqonda ukufaka lento kumuntu ukuthi akaqaphele umuntu mayeya kumuntu ukuthi yini azoyiphupha azoyibona ngoba sikhumbule ukuthi amaphupho awumhlahlandlela wempilo akutshela izinto ezenzeka nezenzekile nezenzeka nekufanele yenzeke kunjalo liyakwazi ukutshela uma uzongena engozini liyakwazi ukutshela uma uya ebuhleni yabona manje umuntu mayeya kumuntu esephahlile akabhekisisi ukuthi uphuphani ubonani ngoba bazomtshela isidalo sakhe sizomtshela ukuthi la uyakhona uya entweni okuyiyona noma ongeyona abanye ke banamabiki emzimbeni izinto uNkulunkulu ukhona kumuntu khona umuntu othi mayizohamba indlela embi kulumunyawo ngaphansi kunjalo izinto lezo kufanele uyiqaphele kuningi nje ufuna ukuqaphela emzimbeni uma uzokwenza uthatha isinqumo sokwenza into ethile ufanele ulalela ngoba uNkulunkulu uyakhuluma emzimbeni womuntu ba omunye umuntu uzothi uma ngembula ingubo ngiqala ngegobongo yini uma ngembula ingubo ngiqala ngegobongo yini ufuna uqale ngimisele igobongo yini uqala lapho ngeke ngize ngiphawule kakhulu ngoba sengingaya ngalowo muntu othi qala umisele igobongo ukuthi yini ayibonile kodwa ngeke sikubeke kube umgomo ukuthi kufanele uqale ngegobongo yabona ngoba abantu abefana futhi abembathisiwe ngokufana abembathisiwe abantu abafanayo lento nje yakomoya yokusiza abantu ayiyona one size fits all ukuthi ngenza kanje kodwa iya ngomuntu ukuthi lo muntu osephambi kwakho yena isimo sakhe ngokamoya kumkanjani bengithi uzothi kuqala ngegobongo ngizokuphikisa phambi kwabo ababukeli akungeke ngiphikise ngoba akubona lokho bekuzobuya geja lapho mashimo bengizobe ngigejile bengizokuphikisa impela bengizobe geja mina amakhehla wajwayela ukugeja phela iwona la khona la ngihlaba umxhwele mawuthi akukwazi ukuthi singathi yebo ngoba abantu abefana abantu ngeke kodwa kuya ngomuntu angithi kumoya ke wakomashimane uzofika usebenze lapho kuqala ukuthi umbone lo muntu ukuthi maqondana naye kufanele kwenzeke njani uyalidinga yini lo khamba uyabona mhlambe ukhona la ufuna kuqale khona mhlambe ufuna ukugezwa kuqala asiqale lapho ngaphambi kube uyabona kwahlukene sikwazi ukwenza sikubeke la ukuthi kuba indlela eyodwa kwehlukene kodwa kumuntu ophathisiwe hayi umuntu owathola ulwazi ukuthi lento yenziwa kanje seyoyenza kubo bonke abantu uyena kuzofana ngoba esebenza imali mashimane asiphethe mnewethu buka lempunga yesintu uyingozi kakhulu ungayembuli ingubo masiloba lapha encwadini esizilobile indlela yesintu sithe ukuzala wembethe kuyinhlanhla eyibhadi uma ungeke uyilandele imigudu ekufanele ukuthi uyilandele ngalawo mazwi ngifakazela uMashimane uma ethi kuyingozi enkulu ungayembuli ingubo kunomuntu izinto zakhe ezifana nolwandle ulwandle luthi bese libuyele emuva ngaso sonke isikhathi wena inhlanhla iyasondela kodwa ayifiki kuwena uyabizwa kuma interview kodwa uqashwa uyabona into zakho ziyavuleka ziyavaleka yini na ugubuzelwe ngokwasemoyeni kwezothando ulahlekelwa njalo uyabona lo nakwezothando usuthembile uthi usuthembile bandla shimanyana nakwezothando uthi usuthembile bandla bese kuvele kuyabhedlela kubalekile ke bafowethu ukuthi abantu abaphathisiwe njengabo Mashimane ungabathinta nabo kuyinombolo lezi ozibonayo uzwe okuwukuthi wena ungayilungisa kanjani leyo nto maqondana nawo ngoba sibona nje ingubo abantu abaningi bayembulile basizwa abantu abangaphathisiwe basizwa abantu izinto abazenza ngendlela eyodwa abaniformula abasebenzisa ulwazi kanti entweni kamoya ulwazi alisebenzi ulalela abasemoyeni uze ukuthi bathini ngalowo muntu bese uyamlekelela futhi Mashimane siyabonga kakhulu ukuvala nje mnewethu cha kunjalo impela uma kusuke kusizwa abantu abasizi ngolwazi lolo walithola ngaleso sikhathi kunjalo kodwa ukwambulela kwangaleso sikhathi ukusebenzisa kulowo muntu osuke sekhona phambi kwakho ngaleso sikhathi
Siyabonga-ke nokuphiwa ithuba emphelandaba. Mhlambe nje sesiphethe amashimane lo mbuzo lo mhlambe ubefisa ukubuza omunye umbukelo wempunga yesintu. Ngiyakwazi yini ukwembula ingubo? Ngiqhamuke sengembula ingubo nje kodwa mina ngikaze ngenzelwe isiko ekhaya. Angikaze ngibikwe. Angikaze ngenzelwe imhlonyana. Ngiyakwazi ukuthi ngiqhamuke sengizombula ingubo. Ey, wamkhulu ngasekugcineni umbuzo. Hayi mnewethu, awukwazi ukuthi ungenza into enkulu kangaka ethinta isidalo esikhulu kangaka uhamba naso sokwembula ingubo. Ungaqalile wenzelwa isisekelo sokuthi wena ubani la ekhaya, uzaleka kanjani, uzalwa ubani, noma ugonwa kanje, ngabe komalume noma usekhaya, noma wenzileni usiko njengoba usho njengayo imhlonyane kanje ukuthi ingane mayingena esigabeni sokukhula bese kubikela izalukwazi ukuthi ake le ngane singena isigaba kube kanje izalo sibani kanje. Okusho ukuthi isisekelo esikhulu sokuthi umuntu abeke kahle emsamo yiso lesi semhlonyane nembeleko kanjalo ngaphambi ukuthi enzelwe ezinye insiko esichaza yena ukuthi uba Mbukelo wempunga yesintu uyalibona iphutha owalenza wembula ingubo awubikiwe kodwa umsamo awukhulisiwe amasiko ekufuza angabe enziwa emsamo wakini awazange enziwe. Kubalekile ke bafowethu ukuthi mawufisa mhlawumbe ukwazi kabanzi muthinta umashimane la enombolweni zakhe noma makukhona la ufisa ukuthi akulekelele khona muthinte le nombolweni zakhe uchaziwe ukuthi isigodlo konje sikuphi sila embumbulu busenhla nomzana imbumbulu ke siphakathi nayo imbumbulu siphakathi nayo imbumbulu ke ela nje wathi konje uyihlika ngehla masuka lethini. Mbukelo wempunga yesintu le number ozibonayo lozivela escreen sakho ezakhe umnewethu umashimane uzomthinta kuzona uma kukhona okuthile ofisa ukuthi akulekelele ngabo. Siyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi ke nje impunga I